La ka-Black Life ngoba umuntu ebenginaye akanganelisi make ekamereni ushaya shesha akhathale. Kanti mina ngithanda ukuthi mhlampe kuqhutshwe noma u-5 rounds 4 rounds yabo. 5 rounds hlofu phela ungayikhohlwa ngumuntu vede wayo yabo. Yazi sometimes mina ngizengenze masturbation ngingedwa endlini ngicabanga yazi lento ihlazo kanjani. Ngiphinda mina ngihaka ukuyakhalela. Angithi Ngiphinda phela ngihaka. hawu mase sihamba ngizokuphila. Mase sihamba. Yebo. Ngisho manje basahla. Hawu ngeke. Awu noma uhlisi. Hawu. Awu just phela. What's good? What's happening? It's your boy Mr. aka ACD Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of the Dating Blind. They say you already know how we're doing in the Dating Blind. They say on the previous episode, today, Spaleliwe futhi, as you know, when you see me on your screen, ngizohlanganisa abantu Spalelile umuntu who doesn't believe in love. So mina ngizomzamela uthando olusha. Do stay tuned. Don't go anywhere. Just don't move, man. Like say. And here I'm back with my first guest for tonight. Ubafo Osipalelile. Ngifuna nje asichazele kabanzi yena ukuthi ubani uqhamukaphi ivelaphi yakhe. Angivele ngabe ngisaya kakhulu. Mfowethu uyaphila? Azona zobafo. Hayi naso mfethu. Ngabe mfethu uba igama. Sanibonani babukela igama lami nguSibani Sibongo kaMkhize ngineminyaka u23 ngokuhlala ngihlala eNewland. Ngibhalele lana Black Lives TV because nginenkinga labo nginenkinga ngani noma ngathi nenkinga enkulu noma inkinga kanjani. Ya inkinga yami nje inkinga engajwayelekile. Ngilomuntu onemizwa eminingi kakhulu yabo. Ngilomuntu onemizwa eminingi kakhulu nje ngiyayithanda ucansi kahle kahle isex ngiyayithanda yabo. Yabo nje ngulo muntu ngizasho ngisho uma wengane cabanga uma wengane nje bese vitane ngibalekele nje kulesi sikhathi leso because bo umuntu nje kancane kancane bese angene nje empedeni bese ngene ngo8 kuze kuyoshaya u10 ebusuku ngiphezulu kwakhe yabo kancane kancane ziyakhala kancane kancane ziyakhala so nje ngakho ngibhalile Black Lives TV angani noma mhlawumbe ngifuna ungithole kahle kahle umuntu engizokwazi ukumesha naye nami yabo so nje vele ukhulele khona eNewlands East noma mhlawumbe khona mhlawumbe ekhaya so ngokuphilayo yazi na impilo kwezisamba sama kodwa ngikhulule eqobo kahle kahle eqobo yeah but ngokwesikole ngase ngiyabuya ngizela eNewland East yabo because ikole iseduze khona so nje full time siseNewlands yeah full time seNewland amakhaya akhe aseqobo emakhaya futhi ngikuzwa kahle futhi mhlawumbe imvelaphi yakho ukukhula kwakho nje awungichazele kabanzi uyinsizwa ukhula nje kanjani ukhule phansi kwesandla sikabani and everything yeah mina abafo ngumuntu okhuliswe kahle kahle usisi yabo abazali bashona ngisamncane kanje ngumuntu othula kahle kahle yabo ngasho ukuthi ngama trauma yonke lento izinto kanjalo yabo ya ngumuntu kanjalo nje phela sometimes ngiyathula yabo but njengoba umuhlala esikhathi esiningi ngabo uyangi understand usalo phela umuntu kanje yabo yeah kanjalo mhlambe yini yenza empilweni mhlambe regarding yabo mhlambe khona uqhubekele nemfundo noma yathi yasipana ya kwamanje kusayimfundo bese ngiyakubuya esikoleni ngihlalele yabo sometimes ngiyele egymini yabo because umuntu othanda igym yabo igym yani ibhola noma no nje gym exercise like walk izinto kanjalo ngiyakuthola isikole sase high school no ngeke high school ngisevava bese hayi ngeke ibone nje bayibona nje noma uthu phela kodwa yabo so hayi phela ngeke ifike la kumina ngeke ifike sakude asikuyelo ngikuzwa kahle futhi ukephi vava ngisala eduty bese wama eduty ngisala eduty ngisala eduty hayi okungibambi mhlawumbe ngelinye ilanga ngelinye ilanga yeah sure futhi ngiyajabula ukwazi bhuti wami ngiyajabula ukwazi sicela bandle usibhaleleleni what's the matter bro bafu njengoba nje ngishilo nje bese mina ngumuntu ohlala ethula yabo ngithule nje ngibhalele leyo Black Lives TV ngumuntu kahle mina onemizwa eminingi yabo ngasho ukuthi ngisanda abantu besifazane kahle la ngifuna ukufila comfortable phela ingakho ngeze ngabhalela nami lento umuntu nje onemizwa eminingi kahle uyasithanda isinqa kahle ngabe kanjalo ngesisoka ke yabo sekuxoxisa ngesoka umuntu nje uthanda bayazi nabafethu abaningi yabo umuntu nje uthanda abantu besifazane yabo nje lo muntu nje kade ngihlala naye ekhaya sezwa ngishiya yabo
Because kancane nje mfethu mina u1 kancane u1 yabo nje mhlawumbe nawo bengafeel comfortable ngale ndlela le engimphatha ngayo. So ngase ngithatha sona le ngithatha leli thuba lapho so ngibhalela wona uBlack Live yabo. Kuze nami phela ngibe comfortable yabo mhlawumbe ngasizakala mhlawumbe khona indlela engasizakala ngayo yabo. Hayi ngiyakuzwa bafu manje uma uthi yesithanda isinqo so kahle wena ulo muntu ukuthi umdavazo nje besimele kiwe mfethu wani yabo nje ngithola umuntu oswazana bese mhlawumbe ngifike na ngo9 yabo 9 nje 9 10 11 12 la uma hour nje o3 ngiyakwazi nje umkhombisa nje hambe ngasathanda yabo wahambe ngasathanda ngampela yabo Indodi because nami yona indlela engiyifila ngayo yabo angikwazi nje ukuthi ngizombukela yonke lento kancane nje awungisho ngingedwa indlela yabo hayi kodwa phela hayi kodwa nje ngiyakuthanda ngisho ngingedwa lapha esendleni yabo kuyenzeka phela lokho ke ngoba ngishilo lapha esodwa uthi ngilo muntu lo nemizwa eminingi ngiyakuzwa mhlambe in a week ushaya kangaka kahle ushaya amantombazane ahlukene noma umuntu oyi1 lona njengoba ngisho lapha sishilo nje umuntu oyi1 angeke ngisakwazi ukummela yabo because nawe uyakhathala phela uyakhathala yabo sengathi mina ngomuntu kahle ngazi osefuna ukushintsha abantu abaningi nami sengiyahluleka kuyibamba yabo imizwa iseminingi kakhulu yabo shit ulona usizo nje nami engicela lelo nje phela so wena kahle ngikuzwa inkulumo yakho ufuna umuntu ozokwazi ukumelana nawe sexically ozoba comfortable ozofila njengale ndlela nami ngifila ngayo uthanda kahle ucansa yabo njengoba mina ngithanda ucansa nawe uthanda ucansa ukuthi kumele siye siguqene ngalokho ethi ish inkinga Mengisi nje mfethu yabo lese sisifikile endlini lese mhlawumbe ngimpick up khona because amajita nasiyahamba indawo mhlawumbe ngimncuka la ngimncuka khona siyabuya mengisi nje ngicela u1 ngaleso sikhathi leso ngisacela u1 ngiyamshaya ngaleso sikhathi mengisi futhi 2 ngaleso sikhathi futhi mengu2 3 kanjalo yabo ukuthi comfortable kahle umuntu kahle nafethu othandayo sex yabo usilwane othandayo sex hayi usingisilwane angisho ngendlela sure but akuzolunga no aziyasha ekhaya lapho kuzolunga aziyasha bafa angikuzwa kahle usi loud and clear story sakho si clear and I hope lo muntu engimphethe manje naye uzofila the same way ukuthi umdavazo there's no stories asikhuluma lutho ukhona umuntu ngimphethe yabo ngajabula ukhona umuntu ngimphethe so into engizoyicela wena manje ukuthi excuse ebese ngiyolanda yena ahlale la nami ngimuzwe kahle ukuthi ubani uqhamuka phina ayifunayo yabo ngiyakuzwa otherwise simjojo mfethu sicaba nje ukuthi shwi and then ngiyomlanda lo muntu mfethu shosho ba and I'm back again with another second guest for tonight intokazi enhle I can't wait for you to see her. But anyways, ngizongiyeka nje ayichaza ukuthi ubani uvelaphi kanjani yile ayifunayo kulomjita. Yezwe into ngisho so angamoshi ixesha. Siswami. Yebo bhuti. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Kuyancengeka siswami. Umoya waphansi sisi. Ngithi ngikuzala ngomoya ophezulu kanti wakho nje uzovela uthi slow down. Ngabe intokazi uba igama? Sanibonani babukeli, igama lami uThando wakwaMpungo sengisuka eNtshanga ngineminyaka ewu23. Ngibhalele iBlack Life ngoba ngifuna ingisize, ngifuna isex partner, angifune uthando, ngifuna isex partner kuphela. Umuntu wami akanganelisi embedeni, ashaye abuye akhathale endleleni ngingakoneli. From eNtshanga to here ka Black Life. Yeah. Uyayifuna wena into oyifunayo? Hey ngiyayifuna kade ngiyamenzela. Ngiyakuzwa siswami. Ukhulele eNtshanga ne? How was it ukhulela eNtshanga like ukhule kanjani and everything? Ukhule nje ngingane eright funda lalela abazali konke nje lokho bengingahluphi nje. Bungahluphi. Ngikuzwa kahle siswami ngikuzwa kahle. Mhlawumbe usichazela kahle ukuthi usibhalelele lapha le life kwenzakalani? Butami ngibhalele la ka Black Life ngoba nginenkinga sekade ngibekezele nomuntu engithandana naye. Inkinga yami isekuthenini ngoba sithandana nje mase kuywa ekamereni. Akanganelisi. Ushaya asheshe akhathale kanti mina ngithanda qhutsheke.
kuqhutsheke the show nje. must go on. Ya, Phela kanjani igame ureferee ngakasho ukuthi iphelile? Ngiyakuzwa. Lo muntu lo othandana naye senithandane mhlambe for how long? Ngoba wena angithi kahle usubekezele for how long? it's been 2 years. 2 years. Yeah. Awukazi mhlambe uthi ufuna mhlambe ukuyozama kwenye indawo. Sengisho ukuthi njengoba kulo 2 years nithandana awukazi untshontshe mhlambe uthi angithi phela uthi akakwanelisi. Cha angikaze ngitshontshe kodwa manje bengibekezele kodwa manje sengiyahluleka. Siyahluleka. Yebo. Eish. So wena nje ufuna nje umuntu ozothi mekudusha nje akudushisise. Yebo. Ngikuzwa kahle siswamayi. Istory sakho phela kona. Okay, before ngize ngimlande ne? Because bese ngicabanga ngimlanda lo bafu. Ngifuna ukubuza nje iestimation. Mhlambe menidushana nomuntu ufuna mhlambe uexpecte amangaki? Nje noma like go 4-5 into 4-5. nje. Okay. Hayi ngikuzwa kahle. Hayi uyayifela ngiyakubona. Uyayithandela. I know siswa ngiyakuzwa ukhona ubafu lana. Ngizomlanda nihlale naye phansi nixoxe nizwe ukuthi niphelelaphi yabo. So without me ngimosha isikhathi angivele ngimlande yabo. Yebo. And then ke uzohlala la ebese ke nayidingida le ndaba ukuthi nizomisa kanjani. Angeke ngazi mhlawumbe izosentisuka la futhi seniyodusha la. Hey kodwa ke kulungile. So ngiyomlanda manje. Yebo. Sawubona sisi. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina sisi igama mina nguSibani Esihle. Isibongo Amkhize ngajabula nokwazi nawe igama lakho. Mina uThando wakaMpongose. Thando Mpungose. Yebo. Ngiyajabula kwazi ke Thando Mpungose. Mina ngijolo ukwelcome kahle abantu ngama-hugs yabo. Kulo muntu o-romantic yabo. Ngijabulela ihug. Hayi King. Ngisachazela ke Thando mina nguSibani Esihle ngiqhamuka la eNewland ahlahle ngokuhlala. But indawo engikhulele kuyona ngikhulelele eXhobo. Ngingazi noma uyakwazi waziXhobo. Ngike ngizwe. Ukuzwa uzoba. Hawu abantu mabekhuluma ngezwe. Alright. Noma ngakaze ngiyizwe. Ngiyakuzwa. Mina ngoba ngisashilo ngisuka la eXhobo ukuhlala yabo. Ngibhalele because benginenkinga ekhona yabo. Yebo. Inkinga yami ke ngingazi mhlambe abantu abaningi baya-accept yini yabo. Abantu abaningi ahlahla bayanayo le nkinga enginayo mina. Yabo. Mina ngulomuntu onemizwa eminingi yabo kahle. Uyithanda i-love, I understand. Inkinga zona sisusi ngabe ubekwa yini ekhaya. Ngoba sengike ngasho ngathi nguThando ngiphuma eNtshanga. Sibeka into cishe ifane kahle ngithi iyafana ngoba nangibhalele la ka Black Life ngoba umuntu ebenginaye akanganelisi make ekamerini ushaya shesha khathali kanti mina ngithanda ukuthi mhlawumbe kuqhutshwe noma 5 rounds 4 rounds yabo 5 rounds. Yebo. Alright, ngiyakuzwa. Angisho ukuthi 5 rounds into encane noma into enkulu. Ngisakulalela nje ngaqhubeka ukukhuluma. Ngiwumuntu onjalo nje kahle ngiwumuntu mina like okholele ekuthenini uthando liqiniswa ngayo sex yabo. Imake umuntu onjani entena? Umuntu ngoba ngisho umuntu oshesha khathali. Noma ngathi ongayithandi yabo ngoba kanaso nje isikhathi sayo. So kumina ke uma umuntu onjalo ngiyibona ngathi mhlawumbe kukhona la uthola khona yabo. Yazi uThando unendoda ayangixaka bengazi ke mina. Hayi ngizoke ngizwe kahle. Hayi. Ngiyakuzwa. Mina ngumuntu okanjani, ngumuntu ahladayo uthoba nje ngumuntu oyithandelayo ngevede ke sidalwa sami. Ever since bangazi yabo ngisho ngabuza ngami, ngimubuza ngoSibani. Sibani umuntu okanjani? Sibani umuntu oyithandela e-gym yabo. Oyithandela ubumnandi kahle yabo. Love phela ungayikhohlwa ngumuntu vede ke wayo yabo. Sometimes mina ngenze masturbation ngingedwa endlini ngicabanga ngazi lento iyihlazo kanjani. Iyihlazo isifiso sami ukuthola nje umuntu kahle ozongipha uthando lento engiyifunayo nami yabo. Engiyithanda ukuthi ngiyithanda because ngiyayithanda phela ukuthi ngiyifuna. Ukuyifuna ukuyidemand yabo. Kahle ngifuna umuntu kahle nami ozongenzela ngale ndlela engiyifuna yabo.
yazi mina ngizangaliwa ngisho uma wengane cabanga Oh, Nkosi yamnxesi. uzwangala cause manje indlela kade siphila ngabe siphila ngenye indlela yabo ngiyalala naye umuntu ngiyashaya u1 ngishaya u2 sekhathele cabanga akasafuni siqhubeke so manje nje ngizangabhala la Black Live kodwa angasingimtholile umuntu ongathi yabo Ya ngibona kanjalo. bona njalo uyayithandela nawe Ngiyayithanda. ngibona Ngithanda ukuhlezi nje. Yabo manginomuntu sihlezi nje. Into ezoba inkinga la ukuthi usibane esihle ufuna i-relationship kanti mina ngizifunela i-sex partner. Hey, ingathi sizoba nenkinga la. Uma ngoba uthi uyayithanda mhlawumbe nawe ukwenza mhlawumbe ngale ndlela engenza ngayo mina phela because ngoba kade sengishile masturbation ngishaya mina self Yes, nakuthi abantu besifazane kuyenzeka lokho. nawe uyakwenza Kumina nje personally mina ngiyakwenza. uyakwenza sure Yes. nami ngiyakwenza yabo size ngamtholayo yabo usungisize ngani nosingibhalele ekhaya nawe ukusize ngani yabo Yeah. bese ngimtholile nami umuntu wenza same thing nami engiyenza yabo so kahle ngathini singabi le couple phela singagcini lapho phela khona izinto eziningi esawune sibonisane ngazo yabo like i-future yonke lento gcina engasakubuzanga wenzani bedona ngempilo ke Mina okwamanje ngithatha igap year kephe Yebo. wenzani before bengifunda. Wena ngifunda iziphi ifundo mhlawumbe hawu. hawo Iy'fundo mina kumele zabo- ngila i-DOC mama ngila i-DOC sando la i-DOC yabo Yeah. but-ke nami ngisayishaya yona igephele yabo ngisakunayo igephele buye Yeah. kodwa akukho nje singakhuluma cause yabo nawe esikoleni usuyazi uqedile kanje nami kade futhi ngayiqedela ungangibona ngathi ngisamncane ebusweni ngimdala yabo ngikona phela ngiyiphethe kahle yabo Oh. ngithandela i-clove-ke mina mama nje kade ngishilo nje sando yabo ngithandela i-clove kodwa phela engisakubuka kakhulu ngokubona uma sesifike lapha ayikho inkinga Shothi siyafana sinento Yeah. common. into eyodwa Yabona-ke lo uthi ufuna i-sex partner. Hayi uyangixaka mina. Hayi shuthi kuyobonakala khona konqaba ukuyiphi ngizombhedo uma wesikanjani. Hayi uzoyithola into ayifunayo. Yeah, uzoyithola into ayifunayo. Yeah. ngiphinda phela ngehaka ukuyakhalela Angithi? ngiphinda phela ngehaka Hawu. Hawu, Mase sihamba mase ngizophinda. sihamba Yebo. ngisho manje basahla Hawu ngeke. noma kahle. ukhisi Hawu. awu just phela Ngizobuye Sorry ngiphinde. sorry. Cameraman sicela nje ususele itafula. Hayi hlala phansi bafu. Awindawo. ngibambile Yeah, awindawo. Yeah, ngithi nje ngizojoina ngibuza ukuthi kusahamba kahle hope ngiphazamisanga. Oh, akukho kuphazamisa khamba kahle. sakazi Konke ku right. Uzofuna ukushayela umza. Ngifike ngesikhathi esirangisi sekushayela umza kodwa phela akuyona indawo phela lena ukuthi umdavaza. Hawu, uzofuna umdavaza khona le studio. Hayi bafethu, hayi Otherwise siswami is it what you looking for? Yeah. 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 Ama box uyawathika. Yeah. Okay. Alright. Baf. ya isabi yakrem thando nje bechazi Mm. beshilo yabo nje beshilo nje nabafu yabo one uyabashaya iphindelela yabo njengami bashaya iphindelela nje one after one yabo Shekes. and futhi ngimchazele ngalowo muntu and futhi ngimtshelile nje konke nje ngimfihlile ukuthi nami ngiyibambe sengiyibamba lapha endaweni phela ishisa nawe angitshela futhi no naye njengabantu nomuntu esifazane awayifila ngale ndlela yabo ke ngisachaza ukuthi kanjani kodwa nje na njengomuntu esifazane uyayenza lento abayenzayo senza same thing Hayi. kuyilento engiyiyona kahle Okay. ngithola umuntu alright Ukutshelile ukuthi naye boyfriend. no boyfriend ngabe thando naye boyfriend ngicina ngambuza Oh, no my bad. angazi mhlawumbe phela ngeke phela ethi boyfriend umuntu Awunayo lo mina oshaya phela. kawu2 ngeke uyibizwe boyfriend Oh. umuntu oshaya kawu2 eyeke Yebo. Sice sakhuluma bhuti wami Oh. bengisazokutshela ukuthi naye umuntu enginaye. Kahle mina ngifuna i-sex partner. yeah Okay. Yeah. Okay. Ayi leyo nto ayidinge Mo. iqhaza.
No, ayidingi ichaza usuyizwile leyo nto into straight. straightforward udinga sex partner naye sex partner siswami yayithandela umdavazo lo baba uzokudusha ngisho nango4 ekseni yazi nje ngisho nginamanga nginamanga Uqinisile. Uma waniphuma la uzokudusha Lo mina sezingavailable. Lo muntu ngiyangazi noma ngenziwe egym kodwa nje kahlathi ngizalwe nginje. hayi futhi hayi no Ngizalwe nginje. ngikuzwa kahle mfethu ngikuzwa kahle mfethu ngiyabonga futhi senikhona senikhangene manje Kubonga mina first cause yabona mgcine utholile usizo yabo. Sure Bonga mina first bonga mina. It's with a pleasure ngithemba ukuthi senohamba kahle mase nihamba senodusha nami kumele ngidushane ke ngisohlangane Ngiyabuza. Futhi ngiyabonga kakhulu hayi indlela wesinayo futhi senohamba kahle ngiyabonga siswami Sharp. Mike share sithini kanje Alright. ngiyabonga Hi. There it is, and there it was. In today's episode, kube nama plot twist. Mangithi plot twist, ngisho umdida mqondo. So nina abantu expect ukuthi bazoba in a relationship. Unfortunately, they are sex partners. As you saw, ukuthi into abavumelane ngayo nje umdavazo kuphela. That's it. Ukuthi uthando kanjani abahlangana leyo. So guys, thank you for watching. Please do stay tuned for another episode to come. From me to y'all, emakhaya ngithi nje good night. And also do make sure you like the video, you comment, you subscribe, and most importantly, you hit that notification button just for you to see me pulling up on your screen and saying, what's good? What's happening? It's your boy, boss, aka SC the Sharpshooter, and I'm out of here. Yes! Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.